أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela indlela uJesu noma uMesiya indodana kaMariya noma uYeshua adalwa ngayo iyafana nse noma ncimishi nendlela uAllah subhanahu wa ta'ala adala ngayo ubani? Adala ngayo uAdam. Subhanallah. Wamdala ngothuli noma ngenhlabathi. Subhanallah. Uma eqeda wakhuluma nalolo thuli lolo. Qala lahu. Wakhuluma nalolo thuli lolo. Allahu akbar. Wathini? Kun, yiba umuntu ophilayo. Same noJesu naye ngokunjalo uAllah wamdala ngani? Ngaloyo moya loyo. Mayeqeda uAllah wenzani? Wakhuluma nalo moya lo ukuthi wena moya phenduka ke manje ungasabi umoya kodwa ube umuntu ophilayo. Subhanallah walhamdulillah. Wallah wakhuluma nothuli kuAdam alayhi salatu wassalam. Wakhuluma nothuli wathi wena luthuli. Angisho kumadlanduna, angisho kumshibe, ngisho uthuli. Wena luthuli phenduka ube umphefumulo noma ube umuntu ophilayo. Eseqeda ukwenzani? Ukumphefumulela fanfukhu fihi ruhi. Eseqeda ukumphefumulela ngomoya wakhe. Subhanallah, wokuphila. Wakhuluma nani manje? Nalo luthuli ukuthi phenduka ke manje ube yini? Umuntu ophilayo. Same na kuYeshua noma kuJesu uAllah wenza same thing. Wena moya ungasabi umoya manje, phenduka manje ube yini? Ube umuntu ophilayo. Subhanallah. Manje nididwa yini bafowethu bamaKristu? Nani nonke nina enithi uJesu uNkulunkulu noma uyindodana kaNkulunkulu. Umdali namhlanje uyanihlaziyela, uyaniqhaqhela, uyanihlinzeka manje ngolwazi ukuthi wazi kahle ukuthi kwenzakalani. Subhanallah. Uma ngabeke umuntu ke esezwile ukuthi indlela uJesu noma uMesiya indodana kaMariya azalwa ngayo, akazalwanga yena ngendoda nomfazi kodwa wazalwa ngomfazi yedwa. Wase yadideka ke umuntu wasezweni wacabanga ukuthi lokho ke sekumenza manje abe mkhulu ukudlula ayeyiko. Sekumthatha manje kumbeke esimeni sokuba uNkulunkulu noma sekumthatha esimeni sokuba indodana kaNkulunkulu. Uthi kumdali ke lalela ke ayikho njalo leyo nto leyo. uAdam naye wazalwa ngaphandle kukaBaba, ngaphandle kukaMama. uEva wazalwa ngaphandle kukaBaba, wazalwa ngaphandle kukaMama. Kodwa uYeshua noma uJesu yena uzalwe ngaphandle kukaBaba kodwa umama ukhona. Wobanike ngempela uma ngabe bekuthiwa uNkulunkulu nezingane akade befanelwa yilezo ziqu lezo zokuthi bona bayafitha ukuba indodana noma indodakazi kaNkulunkulu. Akunamama akunababa kuAdam, akunamama akunababa kuEva, kodwa kulo kunomama. Uyisiphukuphuku ngaleyo ndlela leyo ukuthi awuboni ukuthi lo unomzali. Subhanallah. Awuboni ukuthi lo unomzali. Umlalele noma subhanallah, noma ekhuluma nabantwana bakaIsrayeli. Mawulalela uMoses mayekhuluma nabantwana bakaIsrayeli uthi ya qaum inni rasulullahi ilaykum. Oh my people, oh bantu bakithi. Uyamuzwa uMoses ubabiza ngabantu bakubo, abantwana bakwaIsrayeli. Kodwa mawusulalela manje uYeshua noma uJesu
Uyakuhlukanisela ukubonisa ukuthi mina nginayo ubaba. Subhanallah. Elinye iphuzu lelo mfowethu nawe dadewethu okumele ulibhekishe eBhayibhelini. Marko 12 verse 29. Lalela yizwa Israyeli, akathi bantwana bakithi, akathi sizwe sami. Umlalele kahle. Uthi yizwa Israyeli, uNkulunkulu wethu inkosi yinye. Kodwa mawulalela uMoses uthini yena? Ya qawm, bantu bakithi. Okusho khona ukuthi mina nginobaba, yingakho nina ningabantu bakithi. Bese ulalela kuJesu yena ukuthi uthini. Subhanallah. وإذ قال الله وإذ قال عيسى ابن مريم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. You see? Ama addresses wabo. Subhanallah. Ama addresses wabo, their addresses is not the same. How they addressing one another. Allahu Akbar. How they addressing their people. Isa says, Ya Bani Israel. Musa says, Ya Qawm, my people. Can you see the difference? Subhanallah. So Allah says, don't be confused. Don't be confused. This is clear and straightforward. Don't be confused. Jesus is not God. He will never be God. But he is only a messenger, high profile messenger of Allah. May Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq wa akhir dawana and alhamdulillahi rabbil alamin.